Kwashaqa iy'nwele ngibamba ucingo lika-Anna Maria. U-Anna Maria wathi ucela ukungibona. Kunento ephuthumayo afuna ukungitshela yona. Ucela ngimvakashele khona lapha ejele. Yo, u-Anna Maria angazi ukuthi bekasephezu kwamapha amaqhinga ngoba wangithathela indoda isiphila. Usefuna ukungihlukumeza noma indoda isishonile. Hayi mina ngahlala amaviki ngingayi ukuyombona kodwa lento ingidla ngaphakathi. Ngazama ukuziba, ngaziba. Ngibhizi nje noSibusiso, ngithandana noSibusiso, ngichitha sonke isikhathi sami kuSibusiso, ngisichitha nasey'nganeni zami isikhathi sami. Emva kwenyanga waphinda futhi u-Anna Maria wangifonela, wangitshela wathi uyangincenga kukhona okuphuthumayo, kuphuthuma kakhulu. Uphakathi kokufa nokuphila. Ucela ngizombona. Hey-ke nami ngaqonga isibindi ngasishonisa khona ejele. Ngithi lo mfazi lo ngifuna ukumtshela iy'ndaba zakhe. Ngifuna ukumtshela ngimtshele ngimshishilize. Ngishishilize ngaye, ngifraye ngaye, ngikorobhe ngaye phansi. Mengifika ejele, u-Anna Maria wangitshela iy'ndaba ey'shaqisayo. Wangitshela iy'ndaba ey'thusayo. Wathi ukufa kwaMashego, it was stage. uMashego akafanga, uMashego uyaphila. Angichazele sonke istory ukuthi uMashego uyaphila. Yena wenza sure ukuthi izinto ziyashintshwa zibhalwe egameni lakhe. Wenza sure ukuthi uMashego uyangidivorce kwakuyiplan yakhe. Wenza sure ukuthi bayashada futhi. And then kanti uMashego incwadi yomshado umnikeze i-fake incwadi yomshado wathi usayinile uhambisile kwaba uyena ocollect incwadi yomshado nohambisa lezi zinto esisayine kumfundisi kanti udlalile ngami ungenza isilima. So mina was expecting ukuthi uMashego ngizomthatha ngihambe ngiyomthengisa kunabanye abantu abathatha abantu bayobathengisa phesheya. Ngizomthengisa kubona. Mase-ke mina ngiyasala ngiyidlela imali bekuphuma imali zakhe. Ngenze njalo ngempela ngamthengisa, ngathatha isidumbu nje ekudala sishonele. Kuno connection wami ke ozofaka imask, angisho isidumbu fica sesigqokisiwe sesiyonke into. Njengoba nanantsheliwe ukuthi kuthiwa isidumbu ningasigqoki, ningazivuli ngoba sinesifo lesi esitransfereka kalula. Nina nje isidumbu nasibona lapha ewindini lebhokisi, nibona ubuso kuphela kanti bengasibona ubuso lokho. Bekuyimask yenziwe connection wami. And then i-postmortem kunomunye umuntu engisebenzisana naye. Lo muntu engisebenzisana naye kusakhuluma yena uAnna Maria njalo usangitshela angitshela lo muntu lo esebenzisana naye uyena ke oshoyo ukuthi umuntu ushone ngani. Only to find ukuthi akunamuntu oshonile. And then the time lo muntu mina naye sesixabana sekutholakala ukuthi incwadi imali ayiphumanga, imali ngengize ngiyithole. Yena wahamba ku postmortem washo ukuthi kunofakazi obusha bangabe ecubungula ukuthi indoda yami bipoisoniwe, bidliswe kakhulu kwaze kwaba upoison ngoba naye bekasefuna irevenge ukuthi kufana ukuthi mina ngidlale ngaye ngimenza ubugebengu ngiyaqeda lapho angimkhokheli. Angichazele uAnna Maria ukuthi yena waboshwa kanjalo ke nduboshela into engekho akazange wambulala uMashego. Wangichazela ukuthi ukutholakala kwaMashego ikona kosiza ukuthi yena aphume la ejele. And uyazi ukuthi mhlawumbe kunokwenzeka usengimuve on empilweni but angisale sengenzela abantwana bami ke ngenzela abantwana bami ukuthi ubaba wabo abuye aze South Africa. Yo angifuna uqamba amanga ngangishaqeke inwele. Ngangazi ukuthi lento yalesigugwana mhlambe iyona tricky ufuna ukungididisa mhlambe indlela thizeni or ufuna ukungiconfuse or ufuna ukwenza in ngahamba ngaye ekhaya ngabuyela ekhaya inhliziyo yami ilimele ngizobhlungu inhliziyo yami heavy. Ngabuyela ekhaya ngihamba ngayoyicabangisisa kahle le ndaba ngabona ukuthi hayi umagogwana lo ufuna ukungitricka wangitricka indoda yami isiyafa iyashona angazi ukuthi manje uphezulu kwamaphamasi ufunani mhlawumbe ufuna ukurobha mina or ufuna ukwenza njani. Ngazama ukucabanga le ndaba ngihlanganisa upeace nopeace ukuthi mhlambe what is it la ufuna ukuyigaina kumina.
Hayi uma gogo aphinda ngifonela noma ungaziba the clock is ticking. Okusala indoda yakho bazofika bayisebenzise mabayisebenzisa iplan kwakuwukuthi after 5 months bazoyijova ngomjovo ozokwenza ukuthi ikhohle yonke into iqale kabusha impilo entsha ingasakhumbula ukuthi uyubani wakabani. Wangitshela Ana Maria athi the clock is ticking. Indoda yakho once bayijova angeke iphinde ikhumbule nokuthi yaba nezingane angeke ikhumbule lutho izobe isiqala afresh impilo. Ake ningitsheleni wenza kanjani ke empilweni mangabe wehlikelwe isimo esinjengaleso. Impilo yakho wazi ukuthi usuyibeke ngemuva kwakho. Usuyidlulisile, usumuvile on nansi iphindi yaqhamukela. Episode 3 uyalandela.